sawubona. Wamukelekile kumnikelo. Namuhla, ake sizindle ngokuthula okujulile uJesu asinika kona, njengoba kubonakala encwadini kaLuka isahluko se-14, amavesi angama-41 nama-42, afundeka kanje: kwathi esondela, ewubona umuzi, wawukhalela. Wathi, sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okokuthula. Kepha kalokhu kufihlakele emehlweni akho. UJesu, egibele eJerusalema phakathi nomkhosi wokudumisa, ukhalela umuzi. Uyalila ngoba abakuboni ukuthula akulethayo, ukuthula okungekona nje ukungabibikho kwengxabano, kodwa ukuthula okujulile, okungokomoya, okuvela ekubuyisaneni noNkulunkulu ngaye. Ekufundeni kwethu, siyabona ukuthi ukuthula kweqiniso akuwona nje umuzwa odlulayo kodwa isimo sokuba khona esidlula konke ukuqonda komuntu. Ukuthula okuba khona lapho sisebuhlotsheni obulungile noNkulunkulu, lapho samukela insindiso yakhe ngoJesu Kristu. Lokhu kuthula kuchazwe encwadini ka-Isaya isahluko sama-26 kanye nevesi lesi-3, njengokusigcina sinokuthula okuphelele lapho izingqondo zethu zigxilile kuNkulunkulu, nakwabaseFilipi isahluko sesi-4, ivesi lesi-7, njengokulondoloza izinhliziyo nezingqondo zethu kuKristu Jesu. UJesu walikhalela iJerusalema ngoba babengaqondi ukuthi uze ukuzobanika lokhu kuthula okuphakade, ukuthula okudlula zonke izimo zomhlaba nokunethezeka. Unikeza okufanayo komunye nomunye wethu namuhla, ukuthula okuhlala kugxilile ngisho nalapho sibhekene nezilingo nezinsizi. Izwe livame ukufuna ukuthula engcebweni yezinto ezibonakalayo, njengobuhlobo kanye nempumelelo, kodwa ukuthula kweqiniso nokuhlala njalo kutholakala kuJesu Kristu kuphela. Ukuthula akuveli ekungabibikho kwenkathazo, kodwa kuvela ebukhoneni bukaNkulunkulu. Masikhuleke. Baba osezulwini, siyakubonga ngokuthula okudlula konke ukuqonda osinika kona ngendodana yakho uJesu Kristu. Sisize sikwamukele lokhu kuthula ngokugcwele, sithembele ekulawuleni kwakho okunamandla phezu kwezimpilo zethu. Ukuthula kwakho makuqaphe izinhliziyo nezingqondo zethu, kusigcine siqinile okholweni nasethembeni. Phakathi kwezinselelo zempilo, sengathi singathola induduzo namandla ebukhoneni bakho. Egameni likaJesu, amen. Kwangathi ungathola ukuthula okujulile kukaNkulunkulu namuhla, wazi ukuthi uyakukhathalela futhi ukunikeze ukuthula kwakhe okudlula konke ukuqonda. Manje ngicela namukele lesi sibusiso encwadini yokuqala kwabaseKorinte isahluko se-15, ivesi la-58 elithi, ngakho-ke, bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile, abangaxegiyo, abavame njalo emsebenzini weNkosi, nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize eNkosini.